Kungekona ukhoxa ngoba sekuyekwa igala. Kukhona ukhoxa okubizwa ngesizulu kuthiwa ukuhlehla kwenqama. Inqama iyahlehla iyothatha amandla. Nebala-ke wahlehla umongameli eyolungisa okwakufanele akulungise. Futhi njoba lusenkantolo saqhakeka nje ukuthi i-IEC yayithi ayikho evidence. Seyibanjwe yini ke nabi sinikezwa i-evidence etafuleni. Baqala kabusha abawa-IEC bathi sebecela ukuthi ba-extendelwe i-deadline. Yabona umuntu ocela uku-extendelwe i-deadline usuke edidekile. Usuke engazi ukuthi uzophendula athini. Yahlehla-ke kanjalo udaba kodwa umkhonto wesizwe abameli nalaba abasebenza lolo daba baphezulu balindele nje ukuthi abaphendule phela enkantolo laba inkantolo yathi abaphendule. Ngakho-ke aluphelele lolu daba obala. Asilindeni nje sibekezele ngoba leyanto eyenzeka kwa-IEC yigala elikhulu kabi lela lokurojwa kwamavoti angaka umkhonto wesizwe. Thina esingebona ochwepheshe, mina-ke ngangikwagogo niyayazi indaba. Ngiyomunye owathi nayethola ukuthi sengathi siyashaywa futhi ngathi sishawa umkhonto wesizwe. Ngachitha iy'ncingo ngafonela yonke indawo, fonela ama-region ethu ukuthi hey naku kuthiwa siyashaywa kuhambe kanjani lapho. Hey engikhuluma nabo ngangithi nangibuza nje ukuthi hey kuhambe kanjani lapho athi umuntu ekubhujile. Hawu kubhubhe bani? Hey kubhubhe thina. Manje-ke siyazi thina abalapha kwagogo ukuthi saphuthiswa kanjani, ikakhulukazi kulesifundazwe sethu. Lento yokuthi sathola u-45% kulesifundazwe sethu hayi ayihambi ngokuyikho, ayihambi ngokuyikho. Asitholanga 45%. Funa basitshele nje ukuthi nawina sanroba. Baphindileke bathi besirobhile emavotini ngesikhathi sathi siyofaka icala enkantolo. Ngiyabonga ngeqiniso. Awu sebeyagijima bahlangana ngale inguyazana basishiya ngaphandle. Siyavuka sekuthiwa sekhona uhulumeni wobumbano. Awu yazi impela na unyama nambani emhlabeni. Uhlala ukhisha inyumbazana nje nanawo nokubani nje bese kuvele kugeze lesitsheni nje nako nokungenabuso.